abahlukane namabanga ngeke. Leyo ndoda uma ngabe izolobola uSine kufanele yenze sure ukuthi uSine uhleli nayo. Angifune lutho. Ay. Alright. Lapho wathi uma ngabe khona noma ubani ozobza ezolobola uSine yonke into yakhe yokwenziwa kaShiba. Number 2, wena wathi angeke ube ingxenye into zamalobolo nani akukho okube kuza kuwena. Indlela abazali bami abakhuluma ngayo angazi ukuthi bayangihlonipha noma benzani angazi. Wow, what an uncomfortable position. Izinto ungazijwayele ziyaxakana vele. Ukhona umuntu Bakhona to. Siyobona lapha nemanzi yami. Ziningabe inqomo engizoyithatha manje. Yini lesikhathi la sidinga khona ungakwazi ukutholakala. Njalo ekhaya ngihlale ngibanjelwa amaqhubu. She's essentially made it clear ukuthi akangifoni. Special ngani uzofuna ukuthi ngiyokhothama. Uma kasengabakho ngiyaphithizela lapha. If that was not the reason bengizohlala kanje nami. Now I have questions. usazoba unkosikazi walapha ekhaya. Hayi mina ngisabona ubudlelwane. Unentombi uyovela ku ngithole emafonini. Mina baba kwafika ke ezongibona efuna ukwazi ukuthi hawu manje wena masutha usamfuna umpumelelo. All I have to do is leave that relationship. What's up, Gossipflix fam? Uyazi nawe mawuzwa mina, that means drama. Today we're unpacking whether Sneem Selegu is getting married or not. If you haven't liked this video, please like and subscribe to catch more of Gossipflix recaps. Even that. Oh, Baba. Khathala ngani nathi? Awumbiza ngethoyizi mthomba. Yazi wena bathi. Uzokuda kwayini impela oweshe nje. Hayi. Kwakulezi insuku lezi. Indlela engangidinwe ngayo ukuthi ngize ngithuba aboyithoyizi ngibona engitreata ngokuhlukile kunaye. Ubaba yabo manje sozolokhuza vele lokumkhathaza. Hey, ngiyambona nami. Uzovela mmeli ushukela mmeli weBP. Izoma inhliziyo nje. Vele kuthiwa yimina Jesi. Ngizama ukubonisa nangu sisi la ukuthi hey angingabi wena isizathu ukuthi ubaba manje angene esibhedlela futhi. Ngizwile kuthiwa football otsholo. Yekho nampela. Hey, bekhona. Bekhona. Kwenzakalani bo? Ayo, groove nabantu lapha ngani khona ongishuthayo wa trendisa umfana wavele wadina wathi akasayenzi lonto. Siyazi boso nenhlanhla. Wayixosha inhlanhla seyifikile. Hey, sike duze. Umpumelelo uyena umuntu nje engikhuluma nawe, yena umuntu ongikwazi ukumtshela into zami naye akwazi ukuthi angitshele into zakhe, so nje ngiright ukukhuluma naye. Manje bezolobola phi ke lo muntu? Kashibe phela. Kashibe. Kanti wabani wena? Kanti imama na awuzange ukhokhelwe?